Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor WeNingi udaba lwamaphupho. Bale asisho ukuthi-ke sibonga nje ithuba lokuthi sikwazi ukukhuluma nawe leli thuba liyinqazi vele. Siyakwazi ukutshela ukuthi-ke noma kunzima noma kubuhlungu noma kulukhuni, lokho-ke kwamukele kuzondlula futhi isikhathi sokuhle, isikhathi senjabulo, isikhathi sokuphumelela naso sisendleleni. Umshumali wesithathu uthi yonke-ke inesikhathi sayo. So uma kubunzima, kukubi, kubuhlungu, isikhathi salokho siyeza-ke nesihle, seze isikhathi senjabulo, seze isikhathi sempumelelo. Udaba la olukabusisiwe wakamthembu ke sawubona pastor. What does it mean to dream of seeing beautiful houses that are surrounded by green trees and color of the houses is always white? Asiqale kanje nakho. Uma uphupha la ubona ke imizi noma ke izindlu ezintsha futhi zizinhle, lolu uphawu luhle kakhulu ngoba ke la lungachaza ubumbano, lungachaza ukulondeka, inhlala kahle nokwanda kwamalungu omndeni wakho. Noma ke ngenzeka umndeni uya expanda, senomzi mkhulu, senenquluma, yabona. Ake sithi futhi okwesibili, uma uphupha la izindlu eziningi ezizungezwe utshani obugundwe kahle kanye nensimu ezihlahla eziluhlaza, nalolu phawu luhle lokulondeka nokuchuma okuzayo emndenini wakho. Kanti okwesithathu esingakubalula futhi ukuthi uma uphupha la indlu enamakamela amaningi, lolu phawu luhle olungabe likhomba amathuba amaningi okuthuthuka noma ke kanye nokuthuthuka okuzayo nje empilweni yakho. Asithi-ke okwesine futhi uma usuphupha la indlu emhlophe noma ke izindlu ezimhlophe, lolu phawu luhle kakhulu ngoba luvame ukuthi libike amathuba angcono, libike ukuchuma nenqubekela phambili nokuthokozela inhlala kahle nokuphila komndeni wakho ngendlela ejabulisayo. Kungenzeka njengamanje ningumndeni ojabulile, ningumndeni onenqubekela phambili, noma ke isikhathi esizayo umndeni wakho ungahle ube namathuba angcono, ungahle uchume, ungahle ube nenqubekela phambili, noma ke ningahle nithokozele ke inhlala kahle nokuphila kahle nje ningumndeni ngendlela enijabulisayo futhi. Asivaleke masithi-ke uma uphupha futhi imizi noma ke izindlu ezimhlophe, ngabe kuba uphawu olungabe lichaza imizamo yokwakha noma ke izakhela isithombe esihle ngomndeni wakho, yabo. Kungenzeka currently uzokwenza imizamo yokwakha noma yokupenda isithombe esihle ngomndeni wakho noma ngomndeni wakini, noma nomndeni ozama ngakho konke okusemandleni ukuzakhela isithombe esihle nje ebantwini ukuthi abantu banibuke ngaleyo ndlela enhle, yabona. Asibonge kakhulu uNkulunkulu esanilonda. Makhohlwa ukusubscribe empeleni kakhulu ngathi ungalike le video bese ke uyaqiniseka ukuthi uyobheka leswenze ngesikhathi sendlulo ngawo kawaboni, nakhona khona ungakufunda ukuthole bese uyalike nakhona. Qinisekisa-ke ekugcineni ukuthi-ke i-notification button le uyayipressa so that besifaka ama-video you get ama-updates quick and easy. Kanti-ke uma ungumlandeli wale channel, qinisekisa ukuthi-ke from time to time uyabuya uyivakashele ukucheck ama-video, usitshele nama-suggestion uma kusho ukuthi nama-suggestion onawo. Siyabonga, uNkulunkulu ekulonde.